Ah. Prachi, ugcineni eh. Ngazi bese ngithi ngihlanganisa ithimba la labaseshi sike siphume siyoqala ukuthi kahle kahle. Zisha. Bafa. Ufunani la wena? Ngiphumile. Uphumile? Ejele. Ngaphuma ngiyoshaya inqawe bafa. Aphindanga. Uyakhumbula? Bafa uyazi nawe ngihlanganile mina kwaye. Ungahlali phansi bafa. Uyazi bafo, benginokuzibuza ukuthi konjwe yini efika kuqala phakathi komndeni nabangani. Abangani? Ngoba umndeni uhlezi uzojikelana bafo. Angithi. Bafo. Cela uvele ungitshele kahle kahle ukuthi yini lo oyifunayo. Ah. Wayibuza indaba bafo. Ngoba usubuzile kayi ngizohlala odabeni. Njengoba ngiphumile nje bafo, ngifuna ukuqhubeka nempilo yami. Kanti-ke ngifuna konke okukakhesana kubuyele kukhesana bafo. Understand ukuthi ubafo ukhuluma ngani. Bafo, ngizovula wonke amabhizinisi ami kabusha. Kanti ngifuna wena kuba usuzosebenzela mina ngaleyo ndlela bafo. Sizokhohlwa yikho konke ukungikhaphela wakwenza wena nabangani bakho ningithengisa emaphoyiseni. Bafo, bafo, njengamanje ngisebenzela omunye umuntu bafo. Bafo angikwazi ukuvele ngisuke nje ngihambe ngiyokusebenzela. Bafo, ngiyacabanga ukuthi kuba kuhle ukuthi uhambe ngaphambi kokuthi Ubani bafo? UGomora. Awungitshele bafo. Ukhokhela ngokwanele. Uyakunakekela. Uyakuvikela. Uyazi bafo kwakona ukuthi ngithe ngiphume ejele ngabe sengiyazi ukuthi ngizokutholaphi lapho uzobe ukhona ulahlile. Kube khona bengifuna ukukwenza bafo ngabe kade ngikwenzile. Lokho kufuna ukukutshela okuthize bafo ngokuvikeleka kwakho. Bafo. Nakhumbula ukuthi ngathini kuwena mzukwane ungitshela ukuthi ufuna ukuqala lo mshikashika. Iya wathi koba kuhle uma ngiyazi into engiyenzayo. Namanje-ke bafo. Ngiyaphinda futhi bafo ngiyabuza bafo. Ngabe uyayazi into oyenzayo bafo? Khululeka bafo. Ngiyayazi into engiyenzayo. Engabe yinike lento oyenzayo. Hey Prachi. Hamba kanjani Prachi? Eh Prachi. Ibhuda yami, ibhuda yami endala. Ibhuda si. Prachi. Gomora. Ngiyajabula ukukwazi. Kunganjani ugomo eshaya ama-drinks kancane nalo. Empeleni ubhuti besesendleleni ehambayo. Uthe khona into akumele ayiphuthume ngayo. Uqinisile bafo. Bese ngumuntu ohambayo nje kanti-ke angeke ngithande ukuthi ngibe sengiphazamisa umhlangano wenu ngakho-ke angicele indlela. Ayikho inkinga mfowethu. Bafo. Shushu. Shushu. Awungitshele mfowethu. Ngabe konke kuhamba kahle nomfowenu? Hey baba. Oh, ya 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 ya. Qinisile sikwenza sikwenza. Senzeni?